Yini into omnika yona? Hey, awumbuze. Indaba ngibuza wena ngithi mina ngibize wena. Hey, mina ngimoshela isikhathi yazi sisi ngishawe isikhathi. Oh, sujaha ukuya kuyena. Kumele ngiyosebenza. Sujaha ukuya kuyena. Yabo lento Nsambatheka mina ngicela indlela manje. Sujaha ukuya kuyena. Khuluma. Yeah, Hawu. nje. Awungidedela. Awusulela. Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza la kaManlezulu. Le show le isibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke njengoba sila njengamanje ubhuti uyakuveza kabanzi ukuthi akekho right ngo-person anaye kwezothando. Kunezinto eziningi asayibona zihlukile ngo-person anaye kwezothando esizozizwa ekuhambeni kwesikhathi. So-ke nginethemba elikhulu ukuthi uzokwazi ukuthi axhumane nomuntu asinikezile inamba yakhe ukuze akhone ukuthi asichazele kabanzi ukuthi kwenzakalani, same story, because the time kade beqala ukuthandana I'm pretty sure ukuthi bengekho yonke lento le ayizele la, kodwa ke impendulo sizoyithola zonke kungesikhathi esingakanani. So-ke asike sizwe ukuthi ingabe usiphathele ini. Sabona kunjani? Yebo sawona. Alright. Yebo ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ubhuti wabasibona? Dlamini. Dlamini, usiba likhulu. Yebo. Yini usiba? Siba. Ayinama ngazi. Uphaphi? Ubuye kuphi ngokuhlala? Ngza? Ubuye kuphi ngokuhlala? Ngibuya kaMashu. Kamashu. Yebo. Ukhulela khona vele? Cha ngikhulele eSteng. Oh, okay. Ufike nini la Kamashu? Kamashu ngifike last year. Oh, mhlambe ubuze ngokomsebenzi noma bewuze ngokwesikolo noma mhlambe ukhona umndeni wakho ola Kamashu? Ukhona umndeni wami, benze umndeni wami. Ama parents. Yebo, ubaba. Oh, okay. Mhlambe ke ngabe uhleli kanjani? Usuka la kade usuka khona impilo ingafani nala ukhona njengamanje kwaMashu. Ukuphi umehluko? Ukuthi ngawekho amathuba amaningi ngale bengihlala ngakhona ndamaningi amathuba that's why ngikhetha umsebenzi. Yebo. Usuqedile esikolweni, right? Cha, ngiyenza matric. Oh, okay. Ngicela ube nesineke nje ke ungichazele ukuthi wena nomuntu wakho nahlangana kuphi, kwakuwumuphi unyaka and kwakunjani kubudlelwano benu zisuka nje kuze kufike manje. Umdlalo bethu sabuqala 2021. Okay. Sasingena high school grade 8. Oh, okay. Khona kahamba kahle. Niphathene kahle ne? Yebo, siphatha kahle singaze sixabane nje. But the last year 2024 grade 11 besenza grade 11. Bese kunezinto nje nathi enginga understand. Okay. Shuthi kwaba khona umngane wakhe wafika kumina. Yes. Wangitshela wathi why cause waye ngangihamba naye njalo during the week. Okay. Ngangihamba naye then lehlanu wayengafuni nje ukuhamba nami wayethena ubhizi njalo ngoLesihlanu. Mhlambe uke wambuza ukuthi yini manje siyenze ukuthi ungafuni ukuthi uhambe nami ngama Fridays? Angaze nginake thili kuze kufike lo mngane wakhe enginothisa because wakufika upha uzomlanda esikoleni. Upha. Hey Izanazo. But ngitsho mhlawumbe i-transport yakhe. Okay. Nginganaki nje. Nginganaki thili lo mngane wakhe yangitshela ukuthi hayi nokhona ushaya amanzi la. Mhlambe the time kade kutshela umngane wakhe wazizwa kanjani noma yini le eyabanzima enhlizweni yakho? Wathi yabona-ke nje le mina angiyithandi futhi angifuni kwakuyizwa ke mina lento iyangibhora. Ngaphatheka kakhulu because ngayitshela lo muntu ngizoshada naye. Oh, okay. Ngaphatheka kabuhlungu nje kakhulu. Mhlambe ngabe useke waba khona u-girlfriend previously noma mhlambe bekuwumuntu wakho wokuqala lo empilweni yakho? Hayi, ngijole primary, high school bekuyena nje kuphela. Oh, okay. Yiziphi izinto nje ezinhle ozikhumbulayo enenzelene zona nina noba u2 kubudlelwano benu? Siqala nje sasijwayele ukukhiphana. Sikhiphana nje sihamba indawo because wayethanda izinto.
Oh, okay. but ingakunaki nalokho mina. But abantwana besikolo usually ababi nayo imali noma akukho la basuke basebenza khona. Mhlampe ungase ungihlebele nje ukuthi imali wawenza kanjani ukuze nikhona ukukhiphana noba uthi mhlambe naye wayenza kanjani imali? Mina ngangivele ngiphusha cause ngane-brand. Oh, okay. Yeah. Yini igama le-brand yakho? I-Reply. Oh, leyo ugqokile njengamanje? Yeah. Okay. Okay. So ngangihlanisa ngayo. So uma uyiphusha beyenza imali ne? Beyenza imali. Bebathenga ikipa mhlambe ama-cap, ikhindi noma ama-sweater noma ama-track suits, ama-track pants nama-hood. ngaqala ngakho nje. Oh, okay. And ibikufakela imali leyo nto leyo. Ngifakela imali mase ngiyawazi ukuthi isiphuma. Oh, okay. Mhlambe yena ngabe ikhona i-income abekayithola, ikhona mhlambe lenye ibhizinisi abenayo ugirl noma mhlambe ubelindela wena ngaso sonke isikhathi ukuthi okay, umuntu wami mina vele uzongikhipha. Hayi, wabelindele mina ngeke ngazi noma lo muntu wa-Bolt ubemnika yini. Oh, okay. Because angazi baqala mina. Oh. So the time kade niqala ubudlelwano benu. Uke wathi ugirl unaye umunye umuntu athandana naye noma uke wakutshela ukuthi usingle? Wanje uthi usingle because Wena esidini lakho bewunayo umunye ugirl othandana naye? cha ngagcina primary nje. Oh, okay. Yo, manje yini le ekwenza ukuthi uhlale nami la njengamanje kulo sofa? Yini le ongase understand, ongase iqondi kahle ukuthi sithini story la? Ikuphi inkinga? Ile ya Friday. Friday. Yeah, because nomngane wakhe ukuthi ngeke ngazi noma phela yena uyangifuna yini noma. Oh, okay, ugirl. Ugirl because bengitshele ngi-update nje ngayo yonke into. So ngafika lana ngifuna ukuyithola nami ngibonele. Oh, okay. Ngizwele lo muntu lo. What if uthi lo muntu yes vele ngiyathandana nentombi yakho futhi angiziboni nje ngihlukana naye futhi kunalokho wena uzohlukana naye? What if usho kanjani? Uzobusokwenza njani wena? Uzohlukana nomuntu wakho noma uzothi uzokwenza ama-means thizeni ukuthi abahlukane bona mina mase ngiqhubeka nomuntu wami? Abahlukane because mina ngisuka naye accredit. And uzimisele ngaye? Ngimisele ngaye. Ekhaya lakho bayamazi? Cha. Ekhaya lakhe wena bayakwazi? Hayi angiboni. But ungimisele ngento ekanjalo? Hayi ngimisele bese ithi khona ngizombika phela. Okay. Siyenzala into. Ish. Nokulungile. So njengoba ke ukwazile ukuthi usinikeze inamba kaBhuti, sikwazile ukuthi sixhumane naye and akanqabanga ukuthi afike azivakashele kulona lolu hlelo lolu. So ngabe wena ukulindele yini ukuthi noma ukulungele ukuthi ngimlande ukuze imibuzo nombuzo ofisa ukuthi umbuze yona ukwazi ukuthi umbuze yona ubuso nobuso esela? Hayi ngicela nimlande. Ngamlanda ne? Ngiyafisa ukwazi nami. Cela silandele yena mnumzane. Siphinde sinamukele futhi babukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke njengoba uBhuti ela eceleni kwami, kusho kona lokho ukuthi uvumile ukuthi asijoyine and nginethemba elikhulu lokuthi uzokwazi ukuthi asiphendule yonke imibuzo esifisa ukuthi singambuza yona. And angazi noma iqiniso lizophuma na, but asike sizwe. Sobona kunjani? Khona ngizobona. Ngiyaphila nami uBhuti wabasibonga. Usibusiso lo wakasithole. Usithole uJobeka Mantshana. Ubuye kuphi ukuhlala? Ngikhona lapha eWoodlands. Oh, okay, ukhulele khona vena. uBhuti engihleli nayo yamazi? Hayi. Ngiyayiqabunga lensizwa. Hayi, hlazimbe ngiyifanisa. Oh, okay, ngiyakuzwa. So njengoba sikucelile ukuthi usijoyine kuhlela, ingoba nakho yena ubhalile. Ngesibanga sokuthi akekho right. Kahle kahle ngomuntu anaye kubudlelwano. So ngiyakucela nje ukuthi ube nesineke, ube nesikhathi sakho ozomnikeza sona uzwe ukuthi kahle kahle into ibizelwe la kaBlack Life TV. Ngiyakucela. Hayi. Ngiyezwa ntokazi enhle. Ngiyabonga. Ngicela ukwazi ukuthi ukhulumisana naye. Awona phula. Shoma. Hambahle. Ya ngona nje. Kuthiwa khalanga. Yamazi nabisi.
Nobisa. Nwabisa. Lo hlezi umlanda. Mnanda kuphi bafu? Hawu. Baningi abantu engibalandayo Lo hlezi umlanda esikoleni. esikoleni. Uqonda uthini mawuthi maningi abantu abalandayo? Oh, hayi ngibuye ngisebenze ngemoto. Oh, okay. Yebo. Ukhona umuntu onwabisa omaziyo okumlanda? Kulesi staff esilandayo? Hayi asikho staff esiqondile. Umuntu loyo sikhuluma ngaye ephasinteni. Nangaki umuntu okanjani? Akekho umuntu onwabisa oseduze kakhulu nenhliziyo yakho noma mhlambe-ke omaziyo? Umazi. Nobisa. KwaMashu. Uyamazi ne? Khona intokazi engiyaziyo KwaMashu. Nini? Wenzala. Yeah. Intokazi engiyaziyo, ngiyazi. Sukela ngonyaka odlule. Mhlampe ikhona into ejulile engemumva oyenzayo nonwabisa? Yebo. Khona ngiyamazi unwabisa sibenza phakathi kwethu. Nenzani? Wensizwa. Wena ungubani wakabani? Ngoluthani noDlamini. Jola naye Nwabisa lo mlanda njalo Friday. Oh. Hawu. Yini aza kutshele ngami? Hayi bafayi. Asikhulumi ngabantu. Iyodwa nje into esiyenzayo ngamisa. Iyodwa into eniyenzayo? Usho kanjani? Hawu. Konje abantu abadala phela hawu. Ilokho kuphela? Hayi ukuthi i-relationship? Hayi. So, Angazi-ke. nonwabisa nina nihlanganela inkonzo nje yabantu abadala kuphela? Hhayi ngoba nakho ukhona uthando, ikona lokhu kushoyo? Mhlasimbe noma ngibeke kanjalo nomezwe ngaye ukuthi khona into kanjalo ayi sengiyezwa ke manje insizwa yakithi. Angikuzwa nje kahle. Wena umaze lapho unwabisa into kwenzakalani insizwa? Hey, Uzongilethe lapha. Siwakude apha naleya moto. Wena uzongitshela into ongitshela yona? Hawu. Manje ngempela ungazuze lapha insizwa sekuphele zona intombi ke leka Sisiwakude naleya muntu. Sisiwakude. kuphele zona intombi esinqonqoyo. Uthi kuphele zona. Sisiwakude nami njengoba ngikutshela ngisho grade 8. Uyedwa azikho. Hawu. Yena yedwa. Hawu. Insizwa. Hayi wangisolisa nje kodwa. Ayu. Into omuhle. Uthini kodwa? Hayi ngeke. Senesikhathi esingakanani yenzeka lento phakathi kwakho nonwabisa? Lento yokuthi nibe nenkonzo yabantu abadala. Hayibo. Kodwa-ke ungakangiphenduli, ngicela ukwazi ukuthi nikubudlelwano noma niyazenzela nje inkonzo yabantu abadala kuphelela lapho? Le mdlelwane yothando sisike ngathi yangena manje. Yes. Uke wayisho naye ngangayithatha ngangayithathele ekhanda yabona. Shuthi mina sidinga la. Hayi kuyacaca impela. Senesikhathi singakanani nahlangana nonwabisa? Ngaze ngiyakodlula. Ngiyakodlula. Utheni nesikhathi singakanani ndawonye? Sola grade 8. Kwezothando? Sola grade 8. The time kade usanda kuhlangana naye uke washo unwabisa ukuthi ukhona omunye umuntu anaye kwezothando noma uke wathi single kuwena? Hayi angihlangani indaba zokuthi wenzani. Uyibuza leyo nto leyo. Hayi phela ziningi intombi la ntokazi enhle. Awu. Ugcineni nokuba nonwabisa? Ngesonto elilole. Shuthi mina silima. Hayi bafu. Wenziwa uba isilima. Inina phela no2. Hayi bafu angisebi umngane wakho angikwenzi isilima. Angikwazi nje. Ngamvela ngizokwenza ubudlelwane babangani. Hayi ke. Manje nithi nenzani?
Hayi awulekelele intokazi nangathi uhleli phezu kwey'ndlebe futhi. uDlamini uthi ukwezothando nonwabisa and wena uthi nidila nenkonzo nje yasekamereni kuphela. Kufika kuwena lokho emqondweni nje nasenhlizweni njengoba uyinsizwa nje njenganaye uDlamini ungowesilisa naye ufana naye. Uma sekuthiwa ithekeni yakho uyezwa kuthiwa omunye umuntu nje wena uyi-relationship naye and omunye umuntu nje athi ukwinkonzo yasekamereni naye kuphela ayikho enye into eserious ngayo, how would you feel? Hayi Angibuzi kabuhlungu ngicela ungangithathi kahle. Khuleka. Ngiyabonga. Abantu besifazane emhlabeni baningi bangangolwandle badlula abantu besilisa. Ngakho-ke hawu swele insizwa yakithi hawu. Hayi nithi nenza inkonzo yakephi? Hayi ngathi akezwa ngempela intokazi awumphindele. Mina ngingayenzi wena ngisuke naye ka-credit yini lo mnikayo na. Imali ngicacisela la uthi awuyenzi kanjani, uthi awukazi uzuyenze noma mhlambe nisesigabeni esithize sokuthi asiyenzi njengamanje. Angazi nje hleze nje sijiji mina Solo saqala and uthi bhuti yini lo wenza mnikayo inkonzo sekamereni naye kanjani manje? Hayi kunakele insizwa. yini lo mnikayo na. Hayi Le mina ngamnike. Hayi angazi ukumbuze nawe. Hawu Ngibuza wena ayithi mina ngibize wena la. Hayi Usiyazi uyenza serious inkonzo yasekamereni nonwabisa? hayi ngathi Naqala nini? ngathi singamthinta. Unyaka odlulile lokho engimazile nje sahlangana phela kumnandi vela awu endaweni zobunandi. Kwamnandi nje solo-ke kumnandi. Uyezwa uthi Hey yes mina bengayijwayezi lo muntu awuyena. Manje insizwa samenye intombi abona Kanjani umuntu engisuke na credit? kodwa ukwenza nje Ngiyamthanda lo muntu. umthando Yini lo mnikayo na. hey awumbuze Indaba ngibuza wena ngithi mina ngibize wena. hey mina ngimoshela isikhathi yazi sisi ngishawe isikhathi. Oh sujaha ukuyakuyena. Kumele ngiyosebenza. Sujaha ukuyakuyena. Olento Nsambatheka mina ngicela indlela manje. Sujaha ukuyakuyena. Khuluma Hawu. Nje. Awungidedela. Awusulela manje. Yena mfana. Uba ubiza ba ufana. Ubiza ba. Ngizokushaya mnezo angenziwa kanje. Yena mfana. Ubiza awusu. ngale moto yakho le. Awukhuzela abantu bakho. Awukhuzela abantu bakho he. Ngilethele unomsangano lo la. He? uzimisela kodwa ngonwabisa. Unobe umsangano lo. Ubiza intombi yami What do msangano. you mean Hazo msangano? lesijodo sakho wena hey. Angazi ukuthi ngizeleni lapha. Umsangano umuntu wona lo. Mtetele. Hey. Ubiza intombi yami msangano. Hawu. Usathi intombi yakho. Intombi yami. Hayi insizwa ukhona. Hayi ukhona. Hawu. Hayi. Awumtetele sponsor. Awumtetele. Uyajwayela wena yes? Ngeke. What if ubhuti kaDlamini uzimisele nge-relationship Vele nonwabisa? ngimisele vele. And uyasho uthi vele uzimisele nge-relationship nonwabisa and wena umtshela ukuthi vele nihlanganisa inkomo yasekamereni kuphela kanjalo leyo. inkonzo yasekamereni. Ngishima lokho hayi. Angiyazi mina lento wensizwa owaphi wena hayi bo. Kanti awuzwanga emsisesho uthi wabani. Hayi bo.
Bese sawungitshele saphi lesishimane. Hawu, bisashima. Yazi wena. Sophuma lapha. Sembe uzohamba nazo izigora zakho. Uzimisela kodwa ngokuqhela eduze kwakho. Cha ngizigora lezi. Kanwabisi noma awukho lapha. Ini Uzimisela ngokuqhela eduze kwanwabisa noma awukho lapha. Since usutholile usunophesini wakhe asuka naye ka grade 8. Uyabona dadewethu njengoba ngishilo ukuthi lo msangano mina abo manje ngifisa ukuhamba nje ngifuna ukuhamba. Hamba uyaphi? Hayibo. Usuya kuyena. Phela ngibanjiwe lapha mina ngiboshiwe lapha hawu. Yini webantu. Usuya kuyena Nwabisa. Hawu. Yazi somna ngikuthembe kangaka umuhle kangaka uzongizala lo msangano lapha. Awuzimisele ngokuhlukana noNwabisa. Yini nona le isidwede sakho ngale. What do you mean isidwede? Because lo muntu uthe unaye kwinkonzo yasekamareni. So uqonda ukuthini manje mawuthi uyisidwedwe? Igama elinjani lelo? Angiboni ba. Nangu phela usethi uthandana naye thina bese mina naye bese senzani? Anganzi mina naye senze esikwenzayo kodwa unoma athandana. Yini? Kanjani but? Hayibo, umuntu wakhe phela unisithanda sakhe buzani yena. So wena awuzimisele wena ngobudlelwano. Hawu mina ngisho singahamba nawe la. Wawuyapho kuyena, wawuyaphi kuyena. Uzobe kuphelele. So if uzwa kuthiwa unomuntu wakhe vela uzimisele ngokuye kodwa yasekamareni naye. Hayi, abona emva lo msangano wenzeke namuhla hawu. Uhamthatha umuntu wakhe mina ngimisele. Yonke le ntsambatheke le lapha inyona le. So uthi uzophuma kuNwabisa? Inyona le. Uyathembisa? Mina ngazi wena. Okay, if uthembisa ngiyacela mnumzane uvela uphume naye. Shothi asikwazi ukuthi singaba nengxoxo eqhubekayo. Mbukela lapha ekhaya kuyacaca ngazo ukuthi asikwazi ukuthi sibe nenqubela phambili because nani niyazibonela ukuthi isimo sihamba kanjani. If likhona ithuba lokuthi singaba no part 2, yes uzoba khona. And into engicela kunina kakhulukazi ukuthi nikwazi ukuba nesineke, nikwazi ukuthi nilinde because ngiyabona ku comment section hlezi nikhala ukuthi part 2 ngihlezi ngibathembisa but bangafiki. Kungesikhathi singanani bazofika. Ngicela ukuthi nikwazi ukulinda and ubhuti waDlamini lo ngihleli naye uyabonisa ukuthi akekho right. So kufanele istory sisilandelele size sifike ekwazini ukuthi siphelela kuphi. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye.